Alikho elishona lingenazi ezalo yamukela kenazi ezihamba phambili namuhla. Ufihlwe ngesizotha wayengumongameli weyomnqakiswano. Kukhuthazwa abantu ukwenza umehluko kwekaMandela. Kanti ke kutuswa ukwesekwa kwezisiza umphakathi. Izindaba ze-1KZN TV zifundela uSiyabonga wakwaDumani nabezulu edume esandlwane siyakhuleka. Uchazwe njengomuntu obezinikele kakhulu ekuthuthukiseni ezemidlalo, loyo wakwabanga umongameli webhola lomnqakiswano KwaZulu-Natal uDokotela uThemba Mkhize odlule emhlabeni ngemuva kokuxinwa isifo somdlavuza. Izikhulumi-ke ezahlukene zishiyelane inkundla zaqhakambisa ukuthi-ke umkhakha wezemidlalo ulahlekelwe umuntu obenombono. Ubekwe endlini yakhe yokugcina namuhla uDokotela Themba Mkhize obaziwa kakhulu ngeNgela TV. Umkhize wabamba iqhaza elikhulu ekuthuthukiseni umdlalo womnqakiswano phecelezi netball kanye ke nezemidlalo nje jikelele. Ukuzimisela kwakhe kukhiqiza abadlali abaningi abesifazane nabesilisa, kanti ke kube nekhono lokuvundulula ithalente emazingeni aphansi ezemidlalo. Unikele impilo yakhe yonke kwi-netball, so siyafisa nje ukuhlonipha nokumcelebrate ukuthi ube one of the icons that contributed in the development of sports in this province and making sure ukuthi iyakhula nanokuthi iyatransforma njengoba sesibona ukuthi isidlalwa nabantu besilisa. And this year kade celebrate nje naye over the phone ngoba uVP I think sikhuluma naye nje si-executive. It was on the 28th of June bangaphosisi. So we're celebrating announcement by World Netball ukuthi sekuzoba ne-World Cup yabantu besilisa, and that's what UVP stood for and fought for. To them eqile kwa sports because the relationship yami naye went beyond sports. We became family friends. Izihlobo abangani nabo ke basho ngazilwinye ukuthi ke uDokotela Mkhize ube umuntu onothando ebanakekela futhi abantu. TV kube umuntu onothando olukhulu. Ithina njengomndeni siyabona futhi ukuthi nabangewona amalungu omndeni balizwile uthando esemtholile. Ngithi mangibuka nje ngibona ukuthi engathi wonke umuntu uzizwa esondele kakhulu ukuthi kunomunye. Ubaba ubezithanda ekhini. Siyabonga usifundisile nathi lokho ukuthi mawensizwa wena kufanele ube clean usithande. Mawuyintombi yakwena kufanele uhlanzeke uthande usekude. Kuningi nje asifundise khona. Usikhulisile ngendlela wasishiya namagama amahle. Ibeyiyo yonke into kithina sezingane. Usikhulisile, wasinika uthando, wasitshengisa ukuthi siyiphatha kanjani emphakathini, ebantwini. Nje ngayo yonke indlela. Umuntu nje ojwayele ukuhleka and ube very friendly. Sometimes ubuye ngikhohlwe nokuthi umkhulu kube ngathi ubaba noma umngani. Yabona nje bengasenzi sizizwe ngathi asamukelekile ekhaya. Ubesithanda nje sonke. Umkhize odlule emhlabeni ushiya abantwana bakhe abayishagalolunye ongamadokotakazi amane kanye namadodana amahlanu. Izeke noma bebezalo umama bahlukene kodwa ke ubashiye bebumbene bezwana benothando. Ubaba has built a wonderful legacy. Impilo kaBaba isithombe esihle. This is more than a 2006 amakhiye, and I think we can agree with it at 70% capacity ukugcwala. Kodwa ukuze ubaba belento eyiyo ingenxa kaMama Maqolo. Ngicabanga ukuthi abekho abantu abazokwazi iside likaBaba lasekhaya ngaphandle kwethu. Ubaba nesizwile nabe-obituary yakhe kushiwo a lot of his accreditations and amazing milestones he has achieved from netball. Unfortunately, when he was building that legacy, it happened at the expense of his family. So the one person okwamele ayishoke uMama Maqolo. And kungaba yiphutha uma sesimbala sinqoma ukukhazikhazi singambabazi lo mama wenza into ehluke kanje. Umkhize ube namava amaningi kwezemidlalo kanjalo ke nasekusebenzeleni uhulumeni njengoba ke waqala ngokuba uthisha
wadlula wathola isikuba u-HOD nokugcina ukuthi wazoba uprincipal ey'koleni ezahlukene. Wabe sejoyini i-USASA KwaZulu-Natal njengomunye wezikhulu zakhona. Nalapha akagcinanga wabe sedlulela kweminye umasipala ey'khundleni ezahlukene kuhlanganisa esokuba udirector nezinye. Lo masipala kuhlanganisa uMkhanyakude, iKing Cetshwayo, uKwaHlabisa kanye naseDumbe noPhongolo neminye nje eminingi. UMkhize ushiye emhlabeni abantwana bakhe abayishagalolunye kuhlanganisa nabazukulu abayi-14. Lezi ke izindaba ze1 KZN TV, nginguSamkeliswe Nqulunga, ngise-Richards Bay. Ungqongqoshe umnyango wezemisebenzi yomphakathi nengqalasizinda kulesifundazwe uMartin Meyer ugqugquzele abantu ukuba benze umehluko njengoba kuyinyanga yokuzalwa kwaloyo owabanga umongameli wokuqala ngaphansi kahulumeni wentando yeningi uDr Nelson Mandela. Umeya usho kanje ebungaza usuku lweMandela Day ngokupenda-ke isikole sabakhubazeke ngokungezwa iDurban School for the Hearing Impaired ebisemazimtoti ngaphandle-ke kwaseThekwini. Njengoba iNingizimu Afrika nomhlaba jikelele ubungaza usuku lweMandela Day, ungqongqoshe umeya usenxuse abantu ukuthi bangawakhohlwa amagalelo aNelson Mandela. South Africa is in a really rough place right now. I think we've lost our way a little bit as a nation and as a country. And I think this Mandela Day, I really want to call on people, let's use this to remember what the dream is that we had in 1994. I was 17 years old in 1994. I remember this dream we had of a country where everybody got together, where we we're going to build a country that's prosperous, that serves all the people, and we've lost our way a little bit. So I think it's important for us to take a breath, stop, and say, but what is the example that Nelson Mandela said to us? That he didn't do it for himself, he was a true servant leader, and I think we as politicians have to learn from his example and go back to doing exactly that. Serve the people of South Africa so that dream of 94 can still be realized for our children and their children. Umeya unikele imizuzu engamashumi-67 ependa isikole eManzimtoti. Uthi umsebenzi walomnyango kule sikole ngeke uphele la. We are here to do our bit today on Mandela Day, not only to do our 67 minutes, but also to remember the great example that was set to us by President Mandela. So we came here today to paint some of the bathrooms here. The department won't stop. We're also going to install new doors in the bathroom. The doors have been broken. We're going to install new doors. We're just busy making them, so we couldn't do it today. And I've also, Cabinet took a decision a few months ago that each MEC must adopt a school to look after, and I've decided to adopt this school. I am from the Manzimtoti community myself, and you know, through the work we've been doing with people in the disability sector over the last year, it's a great passion of myself and of the department. And then we also announced today that we will be partnering with an NGO and with TVET colleges to work on the leaks, water leaks. This school owes almost R1 million in water to the municipality, because all these leaks, you have to pay for that water, unfortunately, and it's bad for the environment. So we're also busy with a program together with NGOs that we will be helping schools, not just this school, but across the province, fixing water leaks, making sure that we can sort that problem out as well. Kanti uthishanhloko wale sikole uqinisekisile ukuthi kuningi okusadingeka kulesikhungo semfundo. Ama-therapist, isikole sitha sinama-therapist, abantu abasizayo, ama-teacher aides ayashodela. Okukhulu nakukhulu isikole sithi sinane-waiting list. So sinabantu abahlele emakhaya abangafundi efana bazala ngenxa yokuthi if asinayo i-floor space. So yikona esikudinga kakhulu ama-floor space nabantu abazosupport ama-therapist. UNgcobo ebonga umeya ngokungasikhohlwa lesikole uthe lubaluleke kakhulu usuku lweMandela Day. Jabulile kakhulu siyisikole kufaka MEC wa Public Works uMr Meyer nethimba lakhe. Siyisikole sijabulile ngoba kuningi esikutholile. iMandela Day ibaluleke kakhulu ngoba ilegacy kababa Tata Madiba akumele siyilibale. Nabantwana igeneration yabantwana beza emva kwethu fanele bazi kwenzakalani ngalolo suku. So ke siyisikole siyakholwa ukuthi konke kuzohamba kahle, konke nama plans nama promises abaze nawo bedepartment bazosenzela wona njengokusithembisa kwabo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngiseManzimtoti.
Ilungu le-ANC kubuholi obubambile kulesifundazwe uDkt Ntuthuko Mahlaba uthi kubalulekile ukuthi abaholi bezilekelele izikhungo eziwusiza emphakathini ukuze nazo zilekeleleke uqhuba usizo ezilethela umphakathi. uMahlaba usho lokhu benikelela ke ngezinto zokudlala abantwana kwizikhungo ezimbili ezigcine izintandane eNewcastle okuyilapho adabuka khona. Ukuhambela kaMahlaba kulamakhaya wezintandane bekusawuqhuba ukubungaza impilo kaloyo ngomengameli wentando yeningi wokuqala uDokotela uNelson Mandela. uMahlaba uthi akuzoba into abazoyenza kanye ukuhambela kulezi indawo, kepha bazokwenza ubudlelwano obuzoqhubeka nozogcina bekwazi ukwenza umsebenzi ofanelekile ukusiza abantwana abayizintandane. Leadership here, Comrade Jama, Comrade Jama, all the comrades, and then Kitty and the cat. I was telling her that we recently bid farewell to our own cat in the ANC, and his spirit continues to live with us. He is one person that I know who was forever willing to give. Without any limitation. That is the former Deputy President, Deputy Mabuza. Today we are here on Mandela Day to come and spend this time with you. For us, this 67 minutes for Mandela is not just going to be a once-off thing. We want to build a relationship with you. Because Mandela always put forward the livelihood of children. It was in his heart. You know, he always said that make sure that you protect and bring laughter to children. And we are happy that here in our neighborhood, we are able to do exactly that. Owalesi sikhungo ubesechaza ngendlela abagcine ngayo abantwana wasibanayo nendawo yokubafundisela mangabe sebekhulile ikakhulukazi labo abasuke bekade befike besayizingane. 6 kids so far, yeah. And at the moment we have 2. We've just placed a couple in adoption homes, and we give them a safe space in the house. We provide for them. They can go to the church. We have got a kindergarten, St. Martin's Kindergarten, so they have the possibility to go to the kindergarten and to the school there when they are a little bit older kids. And yes, we do have the St. Martin's Gardens, so we grow the vegetables and sell them. We also have an initiative with the schools, so we sell vegetable boxes to the schools, and then the families go and fetch them and support us from St. Martin's. We do several fundraisers as well. We try fundraise from the church and from St. Martin's itself. We just had a golf day that we did at the Newcastle Mall last Saturday. uMahlaba unxuse nabanye abaholi ekutheni umuntu la akhulele khona njengoba nayo ngokudabuka eNewcastle. Wathi kubalekile ukubuyisela emphakathini ikakhulukazi lezi ikhungo esuke engenzi inzuzo ngoba isiyezulidinga uxhaso. uMahlaba unikele ngamathoyizi engane, ubisi labantwana abasazelwe, amanakubeni lawa lahlayo kanye nokunye. Kudebogo Sibisi kwezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Umkhandlu udolobha abaqulusi obambisene namaphoyisa omgaqo bahlanganyele kwisivimbamgwaqo R34 eFryhead ngenhloso yokuqinisa ukulandelwa kwemithetho yomgwaqo. Umkhandlu uthi zizoqiniswa ezokuphepha kulempela sonto kulomgaqo waziwa ngezingozi njengoba ke uphithizela. Owamaphoyisa omgwaqo kumkhandlu udolobha abaqulusi uthi lesi sivimbamgwaqo sihlelwe emva kokuba lo mgaqo ube ngomunye yemigaqo ebinezingozi kakhulu. There's a lot of accidents that occurred on this road. Daily, we noticed that according to ABC principle, it's not been followed in South Africa. That I've noticed over the 28 years. Attitude, behavior, and caution is not being exercised, and we also noticed that the infrastructure for our roads are not up to scratch. That's causing most of the fatalities. Traffic management is incorporated with the 365 plan with the provincial and national directive to make sure to make our roads a safer place and give education to the public on the ABC, and to check the driver fitness and vehicle fitness. We have a team with immigration and all stakeholders that are present today to give us this support. Uqhubeka ngokuthi bafuna ukudlulisela kubashayeli ukubaluleka komgwaqo.
so the word can go out to the community and motorists that their role is important when they are driving, if they are cyclists, and if they are pedestrians on any public road. Taking note of the fatalities in the area, we are losing lives. It costs taxpayers a lot of money, and it brings down the morale in traffic officers. So this roadblock will assist us by picking up the morale and bringing back traffic management back to the motorists to know that there is law enforcement, it does exist. And we will make sure that zero tolerance will be taking place in Vryheid, Abakulusi for the rest of the year. Ubeseveza ukuba u99% walezi ingozi zidalwa ngamaloli kanti baphezulu kwezinhlelo zokuba kunciphe ukuhamba kwamaloli kulomgwaqo. 99% of our accidents got to do with trucks. Trucks that's causing fatalities. Like recently we had 10 people that passed on again. Sadly, at least 10. And we do not want any more to go like that. We are engaging with other stakeholders regarding the routes for such truck drivers not to use this route. And it seems like we are winning on that battle. We have to be proactive in all the approach so we can get a correct output. So this input that we are giving today, it supplements the inputs of other stakeholders out there that's trying to make a difference. Kubi kuthobeka dladla izindabeni ze1KZN TV ngise Vryheid. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye masibuya. Ake sivele sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Ufihlwe ngesizotha wayengumongameli weyomnqakiswano. Kukhuthazwa abantu ukwenza umehluko kwekaMandela. Kanti ke kutuswa ukwesekwa kwezisiza umphakathi. Ibandla ivangeli lokudumisa Christian Church kanye namalungu omphakathi akwaSokhulu kwaMbonambi enyakatho nesifundazwe eKwaZulu-Natal azibambele mathupha azikhandela ibhulo Holes Ngodo ngenhloso yokuzama ukuphephisa izakhamuzi nabafundi njengoba ke lesakhiwo bezintanta emanzini emgaqweni uP232. Izakhamuzi ke zithi leli ibhulo selokhu kwelakahlameza ngonyaka u2008 kodwa ke azizitholi izimpendulo kuhulumeni wesifundazwe abawudlulisela izikhalazo. Amalungu omphakathi kuphoqelwe ukugomuleka isicathulo uma ewela kuleli bhloko ngoba lihlezi ligcwele amanzi selokulahlamezeka kanti isimo sibanzima kakhulu uma kunetha izimvula kwezokuthutha zomphakathi nazo ziwela kanzima. Leli bhloko elisemgwaqeni uP232 lihlanganisa izindawo ezimbili kwaMbonambi nakwaSokhulu. Umfundisi webandla ivangeli lokudumisa uMduduzi Mhlongo uthi bazokwakha ibhloko lesikhashana lezingodo labazohamba ngezinyawo ukuze umphakathi nabafundi bekwazi ukuwela. Saba nombono ukuthi hayi ngoba nabantwana abasavalile ezikoleni ake sibe nomzamo esiwenzayo nathi njenga abantu bakaNkuluNkulu ukuthi sizame ukuthi singalekelela kanjani kulowo mandla esinawo. Sabona ukuthi no ngezandla zethu ngoba sinazo noma kungekho kokwenza kodwa lo mqondo uNkulunkulu asinike wona asizama ukusebenzisa ukuze umphakathi nabantwana bekwazi ukuwela ngoba into kanjena ngelinye ilanga kuyevele kwenzeke uthothi sekwenzeka izinto ezinkulu sekumuka abantu noma kuhamba abantwana ngenxa ukuthi kuweleka kanzima. Siyazama nathi ukuthi kube khona esikwenzayo sisho ukuthi khona esakwenza nemizamo esakwenza ngoba uNkulunkulu usinikile umqondo wasinika ukucabanga wasinika izandla ukuthi sikusebenzise. Asikusebenzisike kuphela masishumayela noma sikhonza kodwa siyakusebenzisa ukuthi sikwazi ukuthi siyiphilise ngakho. Umphakathi uthi isimo kuleli bhloko sibanzima kakhulu uma kunetha izimvula. Umbono bengilokhu nginawo nje ngicabanga ngibheka izingane zethu namakhosikazi ewela kanzima nabasuke bemateksini begibela kanzima bewela kanzima la. Manje ngase ngibheka ukuthi kungcono sikhandele le bridge lesikhashana ukuthi bekwazi ukulekeleleka abafowethu abasuke bephuthuma amatekisi noma bephuthuma esikoleni kunokuthi bakhumule icathulo. Ngase ngibheka ukuthi asikhande ibridge lesikhashana lokuthi bekwazi ukuwela beze beyofika lapho basuke bephuthuma khona. Welike mhlambe leli bridge mangibheka alizothatha isikhathi eside ngoba zingodo engaphekiwe lezi inkuni nje zesizulu kufanele ukuthi mhlambe ukube kuya ngami ngabe sithola ayiphekiwe mhlambe ngoba ipikili cha siyithengile ikhona bese ngibheka ukuthi masingathola igodo lezi eziphekiwe sikwazi ukuthi mhlambe silekelele bilingathatha isikhathi ke lelo mhlambe namaplangwe ukuthi bekwazi ukuthi behambe. Laba banxusa uhulumeni nezinkampani ezakhelekele izindawo ukuba ke zingenelele kwakhiwe leli bhloko kabusha. Siyafisa ukuthi siphinde
kube khona mhlawumbe inkampani ekhona sibala nje inkampani njengo RBM South 32 o Transnet wonke umuntu ngisho nomasipala nawo siyafisa ukuthi sikwazi ukuthi uzusilekelele sikwazi ukulungisa lo monakalo khona eBridge ngoba usilimaza sonke usikhinyabeza sonke nomphakathi uyakhinyabeza nawo njengoba siphakathi kwamakhosi awu2 mina ke ngiwela ngapha ngiphinde ngiwele ngapha ngiwamele omabili ukuthi sikwazi ukuthi lo monakalo la uyabalimaza bobabili akekho umuntu ongakhuluma ngawo kodwa ngenxa yamandla nangenxa ukuthi leli bridge leli ncansi leliwele ku national so likhanda inkinga kanje obaleka kanje ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosanhle Mthembu kwaSokhulu banxusa uxhaso olungalekelela uhambeni lwabo ozime abaqokela ukuyomela iningizimu Afrika kuzime wabantwana abancane ezweni lasePhilippines ozime abathathu abadabuka eMgungundlovu bathi bangenelela lo mncintiswane base bafinyelela esigabeni esiphambili njengoba ke sebeyomela elakuleli bathi iphupho labo lingafezeka uma bengathola uxhaso ngezindleko zokuhamba njengoba ke abanye babo beqhamuka emakhaya antulayo. Iphupho lozime abasebancane lokuyomela iningizimu Afrika emqhudelaneni ePhilippines phesheya kwezilwandle lilele ekutheni bathole uxhaso oluzothwala izindleko zohambo lwabo. Ekusikhetheni kwakhe wathi uzocela semodela ku Miss Teen and Miss Little Miss Universe South Africa ePhilippines in Manila. Khona ke lapha ePhilippines basenzela ama forms bacela ukuthi sigcwalise imali edingakalayo ngoba sicela ama sponsors sihambe sicela ama sponsors imali edingakalayo iningi kakhulu kangangokuthi ngoba sihamba nabazali iyangena ku 50,000 for accommodation kuphela then ama flights umuntu eyedwa it's 15,000 kwi return so besicela ama sponsors noma ubani ongathanda ukusiza as ingane from ePietermaritzburg nje eSouth Africa ngoba siyomela izwe la South Africa phesheya. Siyabonga. Ngijabule kakhulu kusho ukuthi ngidinga isupport kubona laba abantu base South Africa as how ngiyo representa uSouth Africa. Ngicela isupport yabo nemali ye sponsorship konke nje lokho vele ngoba siya ePhilippines. Laba bathi ukuhamba kwabo kuzobenza baziqhenye ngabo futhi babe isibonelo esihle kwabanye. Baleke kakhulu ukuthi sigcine sifikile ePhilippines ukuze sikwazi ukuqhubeka into ebesiyiqalile ungagcini mhlambe sigcine singasahambanga kanti bese siyimisele sasakhokha nema deposit kuyadingeka ukuthi sihambile sikwazi ukumela izwe lethu. Ukuwina kwami kulo misi kuzoba into enkulu kakhulu ngashintsha impilo yami kakhulu isithunzi kahle ukuyiphatha kwethu njengama models ikona okusibeke ukuthi sihambe sesifike la sesiya khona manje so mengase siwine iSouth Africa ngayiqhenya ngathi futhi nathi singakwazi ukuthi sibuye sizosebenzisa le titles kubantu abasebancane ababukela kuthina sikwazi ukuthi sivula ama program ukuthi sibafundise ukuyiphatha self acceptance discipline nakho konke siyenza ama awareness about izinto eziaffecta amantombazana asemancane kakhulukazi. Abazali nabo bakhala esifanayo bathi abanawo amandla. Ukuyaphesheya kwazo kuzokwenza omkhulu umehluko empilweni yazo. Lezi ngane zisebenze kanzima ngale modeling nathi abazali sistrugglisha abazali abaphila ngabodwana. Ezinye zazo ziyintandane so nje ukuyaphesheya kwazo siyathemba ukuthi kuzovulela amathuba amaningi. Ezindabeni ze1 KZN TV nguAyanda Dube kisemgungundlovu. Ake siphinde futhi sihlabena nale linye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sivele sikubingelele siphinde sikwamukele ke uma ngabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ufihlwe ngesizotha wayengumongameli weyomnqakiswano. Kukhuthazwa abantu ukwenza umehluko kwekaMandela. Kanti ke kutuswa ukwesekwa kwezisiza umphakathi. Kuleli qophelo ke singene sijule ngosini yezomnotho.
Irandi lakuleli liwu-17.79 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.90 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.67 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide-ke lona lingu-$3,340.74 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$69.52 umbhongolo. Ake sibhekele ngosini yezemidlalo. Uqoka ka-Rowan Williams weMamelodi Sundowns emunxeni we-Betway Premiership Goalkeeper of the Season kumbeke ethubeni lokudlula inkakha kanozinto seningizimu Afrika u-Itumeleng Khune. I-Premier Soccer League kuyi-PSL ngamafuphi ikhiphe uhlaka lweminxa okuzoqokwa kuyo abenze kahle ngesizini edlule esigabeni-ke sebhola eliphezulu sasemzansi. Kukwamarekhodi-ke PSL aqala-ke ukuqoshwa ngesizini ka-2006-2007 ukhune-ke owazakhela ugazi kwi-Kaizer Chiefs nakwiBafana Bafana usawine-ke umklomelo kanozinto ovelele amahlandla 4. uWilliams oqhathwe no-Avis Chippenzenze weMagesi FC kanye noSipho Chin we-Orlando Pirates ubambeneke nokhune kwazise naye ugodike nalo mklomelo amahlandla 4. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa-ke nokho besikuphathele zona namhlanje. Hlangabeza-ke noma kanjani futhi ithimba ngomsombuluko ngaso futhi isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.